No, que sea igual, que sea igual. Así lo de contar la que sigue sin mí, que no hay Sí. Happy New Year! Happy! Mraz, check! Enter! Granada in the city. Happy New Year! Makuma cricket. Sangena to 2024. Sangena. Jinja Sam. John! Uthola amabona amangani mfazi wafunde kuyaboneka ukufunda In Zamland. Number 1, yami ngobekho isunyaka kumsakazo Ukhozi FM. Ithi umtholo lowo. Sanibingelela uzolile sonke indawo Ukhozi FM. Ngiyabonga kena ngimthandaze ngiyabonga kuyona. Happy siyabonga. Happy New Year! Happy 993,000. How
Hold it.